me in Jerusalem, in Judea, in Samaria, and to the end of the earth. But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Somebody say amen. Church of God, ngifuna sibambe lento engicabanga le introduction is going to help us kakhulu. Insuku ezokugcina siphile esikhathini once again. Angifuni ukuyikhohlwa leyo. Introduction yami ngcole menginike nje enjalo, ngifila ngazuthi ngavele ngikhulume yona kuze kushona ilanga. Insuku ezokugcina, Jesus is coming back very soon. Ngokwekhathi sisihuphi wash akusiyingoma akulona iculo lelo. Jesu uyabuya no. I-reality manje. Kuprofetiwe Elia kwamenyezelwa abaprofeti ngeindlela zonke. Thina ke siphile emhlabeni wakho ukubuya kwenkosi yethu uJesu. Anganoma ngisho khona la ekhaya but ngifuna ukukhola ukuthi bengisho khona la ukuthi i-possibility iya ko 99.9 point angazi bani khona okuncane kune percent ukuthi kube lesi sizukulwane esizo experience i-rapture. According to prophecies, ngokweyiprofeto nangama signs eyiprofeto kuyakhombisa uyakhosila kuyakhomba ukuthi ikhathi nenkathi ezakhonjwa abaprofeti izona lezi. uJesu mayizozalwa bekufanele ukuthi before bakholwe ukuthi uyena uMessiah baye kuma scriptures ba check isikhathi ukuthi konje abaprofeti babethe ngoba ayikho into engakhulunywanga ngoJesu. Ukufika kwakhe, ukufa kwakhe, ukuvuka kwakhe kwabafileyo, ukunyukela kwakhe ezulwini, ukubuya kwakhe kukhonjwe ngama scriptures konke. UJesu sesiphambanweni, you all know ukuthi ube ukunqabile ukufa. Kukhona iphathi yesiprofeto nekhunywa abaprofeti engakafulfilleki. Wanqaba uJesu ukufa esesiphambanweni. Kukhona iphathi yescripture nesiprofeto ayibona ingagcwalisekile. Wathi hayi angindawo. Wayibona zonke iprofeto sezifulfilled. Kukhona esisodwa esingakatriggerish. Ngoba lezi ezinye bazenza bona. Kodwa lesesinye esokugcina la wayesethi ngomile khona. Ile part yescripture owayibona bengafuni ukufika kuyo kanti ngeke afe ingakenzeki. Ingakho wayiqala yena wathi ngomile efuna ukubaphushela kuleya part yescripture. Njobe uJesu ngomile nje ingoba wayibona ingxenye yescripture engakenzeki. Ngoba isiprofeto sambone ephuza ivinegar nenyongo. Manje uyababona naba benganginiki into engathi ikhona isiprofeto wethu. So he was pushing them to that prophetic fulfillment. Akadasko. Ikhontenga ukuthi angizoyimemeza lento athi ngifuna ukuyikhuluma ise kanje phansi. Uthi uma uNkulunkulu ebona le generation kukhona ingxenye yesiprofeto esingakenzeki uzokwenza sure ukuthi uNkulunkulu uyasiphusha lesi sizukulwane. Ngoba alikho ibala lesiprofeto ofanele likhali icilongo singafulfilleki. Athi ngikhulume nawe kahle engenza noma yini ukuze kugcwaliseke isiprofeto. Engakhulumisa ngisho imbongolo. Engalahla ngisho imbongolo. Imbongolo ingakhuluma njengomuntu. Kanti ufuna ukuphusha umuntu othile to a prophet. Engathatha imbongolo zasekhaya kuma ibusiness hamba uyifuna kanti ufuna ukuhlangana with something. UNkulunkulu engenza noma yini. Engakwazi akodwa nithule yazi la esontweni. Niyayiphika lento ngishoyo. uNkulunkulu kuphuma isiprofeto to where iseya lempuphu lizobe dayisa ngeshekeli esangweni laseSamaria. They want to issue very late to akusasa ekseni. And the question ngalosikhathi isikhathi sisendlala futhi egate kumi ama-social strong aseSyria livaliwe isango. Uma ethi lo baba izodayisa esangweni bavele bacabanga la bantu umzila uvaliwe nje la. Kuma abantu abasehlulayo la akungeni lutho
ama-truck angenisayo awangenisi nathi asikwazi ukuhweba. Uthi lo baba esangweni laseSamaria kuzobe kudayisa. Ubonile kahle uthi nakhona kusasa uyasehlushwa amaSiriya isikhathi singakanani mase tomorrow. Wayesethi noma uthi uNkulunkulu kuvula amafastela sezulwini, this is impossible. But look at this, uNkulunkulu aliphuma izwi engezokulifeza, shonta aliphuma izwi engezokulifeza. After uNkulunkulu eselikhipha ilizwi, he have to create a system for the fulfillment of that particular scripture. Wacinga la wabona zonke inamandla nezikhwepha neziright, wayibona yena azikho in the position. Wayesethi uNkulunkulu kodwa kusele ngemuva lizofezeka izwi la. Wahamba uNkulunkulu wayovisita the weak of the weakness. Wayihambela abantu abanochoko abahleli lapha bengenamandla, bayagula, balahliwe, batshingiwe. Wayesethi uNkulunkulu, Sanibonani, can I use you? But yes. Wayesethi uNkulunkulu, thank you. What is prophetess so fulfilleka namhlanje. Wayesethi madoda niyohlala esangweni la kuzokube nini nilambile kanje. Ngoba kufuneka abantu abaready ukuthatha i-risk. Ngoba dadabondela baba. Khona izinto ezolanga ihenga kanje uma ibandla lisasaba ukuthatha i-risk. This is the generation of the fearless. uNkulunkulu kuzayenza into okufuna ukuthi okufaka etheatre uNkulunkulu akhipha ifear. Faka etheatre operate athatha ifear ichinge phandle le. Bathi laba bazalwane laba shinini, bathi laba bazalwane hayi kulungile mahleli kanje bafethu siyohlala la kanje kuze kube nini. Ngoba number 1 enye into ozoyibona ukuze ubone uNkulunkulu ukufaka esiqhimini sokuqhumisa i-revival ngawe uzoba awuzokuba satisfied kwi level ohleli kuyona. So hlala la kuzokube nini? Bathi mahleli kanje indlala izosibulala. Bathi kodwa into esina ukuthi sayo masukuma futhi siye campini yamaSiriya, amaSiriya azosibulala. Sichuza kuphi ukufa la? Ukufa hleli isifolti izandla singezanga lutho noma ukufa kukhona esikwenzile. Base bayavumelana bajoin izandla begula. Bathi sicela ukufa sizamile. Khuluma nami ngiyashumayela. Bathi sicela ukufa sizamile. Masiphume mabasibulala mabasibulale. Uma sifa masife. Siyangena campini. Kanti uNkulunkulu balindile nithuleleni ngiyashumayela. Wathi uNkulunkulu naba kade ngibafuna, naba kade ngibafuna, naba kade ngibafuna. Bafuna uhlobo lwabantu oluzothi enough is enough. Uhlobo lwabantu abathi angeke sihlale sithule izinto ingenzeki. Lalela ke this time angisena ndaba noma owaziwa ukuthi unokhoko noma owaziwa ukuthi ubuthakathaka. Ngoba God will never akasukusebenza ngama-titles, akasukusebenza nge-status, akasukusebenza nge-gender, akasukusebenza ngemali nangegama. Noma ubani available. Somebody say available. Mau available. Angilwi. Kodwa uthi umoya wami uzothula phekwa yonke inyanga. God is ready to use anyone. Most in cases makhunywa ngezinto ezinkulu ujwayele ukuyikhipha kwi-list. Uthi ungenzeka ukuthi kushuba ubani wemame. Uthi awubonanga umunwe. Uyabona uNkulunkulu mayikhomba ethi ekhomba kwesikhathi akakhombi kanje ukuze umuntu wakho uqondana namehla akho ukukhomba kanje uthi uyaphakamisa isandla ubone umuntu kodwa lokho ekukhombe so sometimes bathi laba ngeke silunge kanje bathatha ama steps bathi no asambeni banochoko bonke bajoin izandla no soke sekwenza ukuthi umshumayela acabanga okunye ngeke ubhalwe konke bathi but you are becoming weak at nami young weak man. Kodwa yazi nawo uthi njani wena athi wathi wasihlanganisa izandla kuhlangana into ebuthakathaka nebuthakathaka mhlawumbe kuyophuma amandla athile senze ethi maye efuna ukuwa omunye ongakaweki kuye ethi kusayeka phambili asikhava ubuthakathaka bethu and go there sibulawe indlala sibulawa uchoko
lithi iBhayibheli bathi benyathele bethatha ama steps towards lento uNkulunkulu afuna ukubona isiprofeto sigcwaliseka. Wathi awunabo abantu abaqondene nesiprofeto. Lithi iBhayibheli bathi bebeka isteps sokuqala begula. Isteps sokuqala babeka isteps sesibili wathi uNkulunkulu abadlali. Wabeka sesithathu wathi ngiyabahlangabeza. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wenza ecamping yamasosha astrong akade ebambe iSamaria lonke. Evala nokungena kokudla nokuphuma kokudla eSamaria. Ekhoze ngisho indlala eSamaria. Lithi wezwa bezwa umsindo kuza abantu ababuthakathaka. Ngiyathandaza kuza the weak of the weakness, abantu ababuthakathaka abagulayo. Lithi uNkulunkulu wathi babebeka unyawo wezwa ngale bezwa ngathi umsindo wempi yamahashe amaningi. Shanda labo shika bathi bayakhona bezwa sangathi ngale bezwa kodwa kuza abantu banokho yamamazela. Hear the sound. This umsindo. God is raising a generation. God is raising a generation. Sisodala ihavoc kwicamp ye-enemy. Shono tansa sfigi. Azumsindo. Kanti kuza abantu abanokho. Buki conclusion yabo ithi, oh God help me. Buki conclusion yabo ithi babamba meeting esheshayo. Bathi yabona bafethu laba abantu abeza ngala baningi. Bathi inkosi yakwa Israel. Lapho ishu abantu abanokho abawu4. Uyamazi uNkulunkulu ese-interpreter. Esechazela i-enemy yakho ukuthi ubani. Wena uphizi ngapha kuwiki. Kasangilotha baba. Mina Nkosi ngiyihlupheke. Athi uJehova shut up. Kuzokuza enemy yakho. Ukube laba bantu babanga umsindo bathi, "Ha kodwa sinokhoko." Babaze baba, "Hawu, leya lento esicabanga ngathi akusiyo." Take a step, musu ukuyichaza ukuthi ubani. Ngoba enye into yabasebenzela abazalwane ukuthulela emlonyeni. Bafaka uaction. KwaUNkulunkulu okhuluma ukuthi kwenzekani ngapha. Bathi ukuhlangene uIsrael, inkosi yakwaIsrael ihlangane namanye amakhosi. So iweight yayinkulu lapho. Ngoba iweight ibinkulu kakhulu amprofeti. Bathi ukuhlangane uIsrael namanye amakhosi. Should asizonqotshwa uIsrael wonke la. Kumobiliziwe kuhlangene amakhosi inqwaba. Bathi maye kithi kuphelile ngathi. Base bethi wathi ucommander mawukuthi nina nisafuna ukulwa mina isurrender. Akaqalanga washiya isikhali phansi. Yathi ami yonke nithini wathi hey but it's too much. Inkulu into ezayo ukunathi. Babaleka bashiya camp na yonke into. Isele kanjalo bashiya ikhali babaleka beqoshwa umsindo wasezulwini. Ngoba uNkulunkulu efuna ukufulfill isiprofeto. Bafika laba bafowethu bangena ba-invite indawo badla. Ngiyayithanda kodwa le nto abantu bahlaniphile abantu yazi. Uyabona ngathi hayi laba kwagula nje abantu ababekade behlaniphile. But no asikwazi ukuyoqala siyotshela abantu isilambile thina. Lithi iBhayibheli badla. Bathatha ngokwabo bakufihla. Bathe sebebona yabona manje. Hayi mfethu. Ngeke ngisahlupheka impilo yami yonke. Base bathi hayi wrong lento esiyenzayo. Kunabafowethu lapha abahluphekile. Yes, saxoshwa sakhishwa ngaphandle kodwa sinoxhoko, but let us forgive. Ngoba enye into ezokwenza uNkulunkulu akusebenzise ukusheshsha udlule. Ngoba into engasikulimit kule move uhamba nama grudges abantu abakulahla. Uthi noma uNkulunkulu esekuphakamisile ufuna ukuyiphindiselela kubo. Akuyona isizini yempindiselo le. Uyabona abantu ababekandamane bethi ngeke kube yilutho. Uyabona abantu bayithi lento yakhe ngeke isebenze. Uma isisebenza bathande. Uma sisebenza unga revenge. Bathi wrong let us say that ngikho le verse ngifuna ngifakwe inda fulfillment. Bathi wrong let us sambe nisiyotshela abafowethu babuya bazothi king uphi command sir hey abaniye camping ngani izinto ziyenzeka buka wangixosha nginjani uyabona ngigqoke njani manje usho uphethe gold uphethe ama evidence. Bathi bafuna ukunqaba bathi hey nina ithi inkosi hey sengimdala empini siyabanjwa la
istrategy eshawe icamp bashasa ngathi baphuma bashiya icamp yodwa bafuna singene sisebhizi nempahla bangene basivalele wathi nizosala kanjena kusho abantu abanochoko babonakala ngechange baphethe ama evidence ezinto zaseSyria but look at us sidlile wazonto ukukhombisa icamp yambuka la ngihlala khonani bavala ayo manje oyiphikayo lento uzotshelwa ama evidence abanye bayiphika bathi bayivume bephoqeleka ngoba asizukushumayela ama empty words nithuleleni ngishumayela ngani asizukushumayela izwe le-empty manje sothi masithi uJesu uyaphilisa sibe sikhomba khona la iduze kodwa nithuleleni masithi uJesu uyasindisa sithi uma lento nithi ayikho wasinda njani lo akwakhuluma abapostoli bathi umi lo muntu phambi kwenu namhlanje esindile yilo lona lolo gama ayikho insindiso ngomunye alikho futhi igama elinye alinikezwe ebantwini ngaphandle kwegama likaJesu wathi lo muntu olimbonayo ami phambi kwenu esindile yilo lona lolo gama isizini ama evidence isizini yani konje khulumani isizini yani konje ya bathi angazi ke bhuti ukuphoma ngicathi ngiyithatha phi lezi zinto eyihlakaniphile zakhona zayoluleka inkosi athi inkosi ireal lento yazi sibona ngani sibona ngabantu abaphethe ubufakazi bayo ngiphume phandle ke khona oshaya insimbi laphuma isonto wathi ngiyishaye ngiyibuyise ngithi no kade phika uzovuma ngoba impawu zokuthi lento ireal kuzobonakala kulabo abantu abayifakazayo for the long time sibe opposite ye message sithi uJesu unamandla siweak kodwa uNkulunkulu wami lelisonto ngizothandaza namhlanje ngeso ngiyamuzwa uNkulunkulu khonto enkulu afuna ukusenzela wona listen for a long time sishumayela itheory sikhuluma into eyi-opposite sithi uJesu unamandla kodwa siweak thina baze abantu bangathemba kodwa masithi manje uJesu unamandla bazothi bafuna ukuyiphika bese beqhula nabodwa pho lento iyenziwe yini and morning introduce isizini ngicathi ngiyashumayela ni uma bethi bayaphika tho bazothi pho lo uphile kanjani pho lo usindiswe kanjani umuntu emesimasi kahle ukuthi ukhokho vula wendawo emadoda kwashumayela uPhilip kodwa nithule ngiyashumayela kwashumayela uPhilip wafika kwenye idolobhanyana wayithela phe kwendoda eyayikade yenza imlingo lithi iBhayibheli yayikade ibamba umuzi wonke the whole city ibilawulwa ile ndoda iwumthakathi iyenza imlingo futhi bekuyindoda ebithwele yenza izinto wafika uPhilip egcwele amandla kaMoya Ingcwele washumayela ivangeli nithulelani lithi iBhayibheli phakathi kwabantu abasindiswa kwaphenduka le ndoda iyeka ama-mistakes ayo sifuna ukuthenga amandla kodwa kwaphenduka le ndoda yasarenda yathi bafowethu ngicela ukwenza nje yathi Philip ngicela amadoda ningidayisele la mandla enisebenza ngawo nithulelani ngiyashumayela ishiso ukuthi ngiqhathanisa wami uma ngiwaqhathanisa nalawa ngiyawabona lawa wami abasebenzi kusazophenduka inyanga kuphenduka izangoma ogobela kuzophenduka ikhohlo zizovalwa kuneyikhohlo izovalwa ngoba uJesu ufikile somebody say power njoba niwamemeza ngiwabona egcwala iSouth Africa yonke njoba siwamemeza ngiwabona egcwala iSouth Africa yonke njoba siwamemeza ngiwabona egcwala emakhaya njoba siwamemeza ngiwabona egcwala entradini somebody say power because one thing igospel ezoyenza kosindiswa abantu abangaqabanje ngaphenduka if anyone ishaya ekhanda iqo kusarenda umuntu wayengabacatshanga lithi iBhayibheli le ndoda yaqoqa incwadi eziningi ayibamba ngazo abantu ngomlingo angekho shuthi kwakuyi uprofessor ngoba wayimasterisha lena
lithi kwaqoqa incwadi eyiningi kuthiwa sayingadayiswa seyincwadi ikhipha amamiliyoni bayiqoqa ndawoni yasurrender yathi kusurrender mina kuma altars angcolile nesifundiso sami esitshekile yasurrender lithi iBhayibheli ngesikhathi sabapostoli yashiswa lezi ncwadi sonke. If church uNkulunkulu esefuna ukufulfilla into ayikhulumile engenza noma yini Shonthana engenza noma yini uma ukhulumela phansi ngicela unyuse ivolume Shonthana engenza noma yini but uNkulunkulu mayisefuna ukuyenza ke lonto he have to introduce a divine power. Ayikho move ebekhona kwi-early church ebekhona kwi-Old Testament amandla engekho kwi-lead. What power is absent okwazi ukuthi there is silence, there is darkness, there is no move. Oh my God, ngoba bazalwane impi ayikho between ubani nobani, i between kwamandla namandla. Kushiyana amandla. This is not between men and men. So God have to introduce a divine power. And uNkulunkulu fanele alungise amandla divine awakhulule phezulu kwebandla. Hence uJesu uthe ekubona nizokwamulisa amandla umoya engcwele mayisefikile. It was like uNkulunkulu uthi lindani no afika amandla qala. Ngoba mani ke naphuma engakafiki noba ngama victims lana yakho. You'll come back with bad testimonies. But mayeka fika naseniphuma nigcwaliswe ngawo what I promise you. Ayikho indawo niyonyathela kuyo kungazakali kade nikho. Ayikho into ehlupha umphefumulo wami this time njengokuthi inkosi angaze ekhala icilongo kungazekanga uthi le generation ike yafika. Lalela angisayikhuluma kwi level ye individual sengiyikhuluma kwi level ye generation. And the Spirit of the Lord said to me, do you know my son ukuthi isizukulwane nesizukulwane ngisipreparele amandla nesimangaliso sazo. Should kunesimangaliso namandla alungiselwe this generation. And the Lord is saying, please lingakhali icilongo sisedlule lesizukulwane amandla eseshalo ofini. Ikhona into unusual khandebos. Khona into engavamile. Inkosi efuna ukuyenza ngalesi sizukulwane. So we need to prepare this generation for this divine power. Among the things, church, as ifunda la, you shall receive power. Sikhuluma ukuthi ibandla fanele libe ready ukwamukela amandla. Ngoba into yokuqala kufanele qala si ibandla lime in a position. Leli gama lika receive lisho ungalifaka no bracket. Likhuluma lifaka into eyiningi phakathi. Phakathi kwazo is the position, your position, because some of other things awungeke ukwazi ukuyithola if ungakayipositioneli ukuyithola lozo zinto. It's a spiritual position. Church need to be funded ibandla prepare or position or spiritual ukuze likwazi ukube i-good conductor of power. Eish mandala wasekhathala. Khona into engeke zenzeke because iposition yakho i-wrong. Usucabanga ukuthi azikho kanti wena umila ingekho khona. Ngasho la ekhaya I remember earlier ukuthi at times some time back noma isikhathi esiningi esidlule ngalahla uwallet wami but umoya ngcwele khona wayifuna ukungifundisa yona. Uwallet ke ngebhadi moko ulahla awubhazeki. Yabo so una yonke into engifuna ukuphila ngayo ngihamba ngayo kwa disturbeka isikhathi sami sokuhamba. Then we were searching for wallet every corner. Yawucinga this side this side this side. Siyawucinga ngothi man wallet yazathi ngubeke lo wallet manje. Uyabona into uyicinge right uzushintshe ubonde yazi manje isiqala manje ukungikhathaza ukuthi angiyitholi. Ya ngaze ngafika lapho ke nami. Sengibona yazi manje yasithini ngiyaphazamiseka ke manje. Secinga lo. Kwakhona into ethi kumina, lo wallet awukho. Yabo? So bonke abantu bebesho nje athi ayawukho wallet. No. And the Lord said to me, no. Don't lie. Wallet ukhona. Wallet unjani? Wena ongekho la ukhona.
uwallet awukuboni musu uyamuva wena iposition awuqasheli uwallet awudlala umaqashela nathi ungapi manje ungala uwallet ukwiposition A1 i-challenge yakho ume endaweni wrong. You spend your energy in the wrong position. Oh, come on. You spend the resources and everything searching. The challenge here, what going on now is challenge here is not a wallet. Yeah, the problem like is your position. La umikona ila ungekho. What uzobona? Meke wama la ukhona wallet. Uzobona nizohlangana no wallet. Wallet awunqabile ukuhlangana nawe ngithuleleni. Wallet awunqabile ukuhlangana nawe. Wallet ured namanje ungaba nawo. Namanje ungawuthola. Kodwa meke wama la wallet ukhona. Wayesethi umonqa there's a crisis. My power is available. Amandla amakhona. My anointing is available. My glory is available. But the challenge is your position. Sometimes we don't need to say, come power, come. Sometimes we say, Lord, push me where power is. Push me, Holy Ghost. I'm not preaching tonight. I am pushing you by the power of the Holy Ghost. Pushing you where the Holy Ghost is. Yes, shumayile sontile man for the long time. Kodwa uthola asifiki la mandla ekho. Pastor Lubuya siwenzana eThekwini ntambama. Angithunyiwe yizulu. Ngizopusha, ladies and gentlemen. I'm here to push the generation to where the glory is, to where the power is, to where the anointing is. Somebody say hallelujah. Somebody say hallelujah. Nakufela manje ungahlangananga nawo. Nakufela manje ungawabonanga. Naka le generation ihambe. Lamandla engavelanga. Somebody say power. Jesu ngicela ukuthi akwenzane sengichaza asivakashile sihlushwa i-energy sinikwe i-assignment to push manje mangiyabona la siphusha khona there are young old male females what push them all push that power is uMoses usehlane kwaMidian. Do you remember the story? Mayisehlana uNkulunkulu sefuna ukwenza something. Ufuna ukuhlangana naye. Lithi iBhayibheli ubekade Lusile phethe induku. Asiyeke induku yakhe soyibona ngelelanga. uLusile uphethe induku. Uma uNkulunkulu esefuna ukubonakala kuyena. Lithi iBhayibheli kulo ihlane la there was a burning bush. Kwakukhona indawo eyathi vutha. Kwakhona indawo ekade vutha. Inesihlahla esivuthayo. Sivutha umlilo. Unfortunately akuzona zonke izihlahla ezayivutha la. But there was a certain place, particular place. Yayinesihlahla esivuthayo. Brother Moses esalusele kwezinye indawo wacabanga ukuthi ihlane elifana namanye. Wacabanga ukuthi ngisehlathini nje elifana namanye amahlathi. Until waze wafika la kuvutha khona isihlahla. Uma ethi uphakamisa amehlo, I praise God. Uma ethi uphakamisa amehlo ubona isihlahla siyavutha. Kodwa still ichlorophyll ayinyakazisekile. Sisalokho sikuhlaza njengoba sinjalo. Uma kwakuyihlahla sineimbali, neimbali zakhona lokho zinjalo. Kodwa umlilo ukhona. Wathi uMoses kwi-science, kwi-history kaze ngubona. Yena wayingadluleli ukuya kuNkulunkulu. Wayidlulela ukuyobona isihlahla
Konke ngizoyikhuluma umoya engcwele angibekele. Maybe some of us abanye bebezile nje bezenkonzweni yantambama. God is a divine appointment. No Moses, ungasabi. No Moses wathi awengigudluke. Isizulu sisho njalo, awengigudluke. Ukube ngibone lesihlahla esishayo. Uthi senziwa yini kube sisha? Now I will now turn aside and see this great sight, why the bush does not burn. That was why ngayile uNkulunkulu wayigudlu. Lithi iBhayibheli uma esondela khona kwaphuma ivoice. Moses ngabusasondela khumula icathulo zakho ngokuba indawo ayonke yilo umi kuyona indawo lo umi kuyo manje ingcwele. Oh, kusho ukuthi ehlane lonke there is a certain place. Shothi kungenzeka uhamba ungahlangani nevoice kaNkulunkulu namandla uzuthi wona wekho kanti wena ongakafiki. Khona wena manje ayikho lento. Hey wena ungaphindi usho njalo ikhona le. Wena ongekho la ikhona. Lethi ngakusiza njalo as far as ngisho mawusufuna ukwenza ama declarations strong empilo yakho. Awuthi Satan ayikho imali uthi mana imina ngingekho la ikhona. Ayikhali imali engekho. Mhla ngafika la ikhona uzobona ikhona. Then bekufana umoya engcola amlusa uMoses. uMoses ubelusa izimvu uNkulunkulu elusa yena. Uthi uMoses ziyaphi? Uthi wena uyaphi? Athi uMoses yazi khona indawo eright engiyibona inotshani lapha uNkulunkulu hayi. Asike isihlahla esingashi lapha. Ufuna uyohlangana nesihlahla esingashi enithule yazi. Awumazi uNkulunkulu esekhanda indlela zokuthi uzohlangana nesihlahla esingashi. Nomuntu ubuthi uzoyake uthi uyamfonela vala ngalibamba ucingo. Demsothi ayothi ngiyele enkonzweni. Ona lawo bethe uzofika kasafika. So hayi ngisho umuntu right. Hayi singabazalwane mos. Nalo bethe uzofika ezongengazini. Ezongiluka mawukuluka mayizongena. Hawa kasafika, let me just go to church and God is pushing you. So this generation need to experience power of God. If power is absent, la mandla engekho khona. Uma mandla engekho, singabiza igama kaje igama lika Jesu bazalwane. Into eyenza lehluke kwamanye amagama. Akulona igama by writing. Amandla afihlwe kulona. Uma singakafinyelele emandleni alo noma singalibiza ngoba ngathi aze silibize. So now, the Bible you shall receive power. So church need to funda how to receive. Because any elements of alungiswa kahle ebandleni I receive. Firstly, you must have hunger. Ngoba enye indlela zokuqala zokwazi ukureceive amandla kaNkulunkulu alambele amandla. Mlambele uNkulunkulu bafethu. Lithi iBhayibheli mfuneni uNkulunkulu esenokutholwa. Menze njani kodwa? Into kaNkulunkulu ezamandla uma ufuna uexperience amandla kaNkulunkulu number 1 be ready. Iba ready ukuphuma comfort zone. You cannot be ngeke ufaka amapijama ngisho nangu 1 nangu 3 and expect the power of God. There's a sacrifice, there's a price, there's price to pay. Uma ngithi price to pay, I don't mean it is impossible, but God will stress you. Uyazi why uNkulunkulu enze njalo? 1 usuke enkathi uNkulunkulu ekudonsela emandleni akhe ekustresha usuke deal with your character and shape you so that la mandla meba phezulu kwakho ube well trained
i-college ne-university kaNkulunkulu yokuthi ukwazi ukuphatha into zakhe i-sacrifice. Siyambona uSkiphile wafika emandleni engayivayanga ivarsity ye-sacrifice. Umbona noma engena, umbona noma ekhuluma, umbona noma e-address, umbona ubona lo akayanga evarsity akasetshenzini. I was just teaching it somewhere by the grace of God. Ngikhuluma nge-honor. Ngikhuluma ukuthi we need to honor abantu abasuke begcotshwe inkosi and stuff. Ngithi mina hey, nigadi personality yomuntu oyi-leader can make you uphambana nezibusiso zakho. Because i-personality umuntu omholi nosetshenziswa uNkulunkulu. uNkulunkulu uyamsebenza umuntu before amnike assignment. Ungathi ungayenzi into ofanele uyenze athi are you right? Abe right futhi ngempela. Kodwa sibambane ukuthi i-principle ithi hayi no. Khona abantu angeke bafune lutho kuwe. Unganikeli, ungathayithi, ungenze lutho, angasho lutho futhi. Futhi angabi nankinga. Musu ushawa i-principle. Ungashawa uyena. Ithi principle no. They will just preach and never emphasize those things. Mama khuluma kuzona bayadlula fast. Uzothi hayi ebandleni lethu sinomuntu oright. Kanti i-personality ushawa manje ukuthi ihashe ethothisiwe. uNkulunkulu wamfundisa kodwa uPaul osemathona. Phela lelizwe lithi nginamandla ukwenza konke ngoKristu Jesu ongiqinisayo. Uma usuhlahla nali context yakhona wayikade ekhuluma ukuthi ngiyakwazi ukubusa. Ngiyakwazi nokuhlupheka futhi. So mangifika la hlushwe ngakhona ngiyakwazi uku-adjusta. Ngiphile ngibe right. Mangifika la kubuswa khona futhi ngiyakwazi ukuba isikhulu. Kuya ngokuthi ufike kuphi. Usathi nginamandla ukwenza konke ukubusa kanye nokuhlupheka ngoKristu Jesu ongiqinisayo. So now, kufuna ukuthi ibandla ke lifunde ukuthi uNkulunkulu mayizosebenza ukhipha comfort zone. I used to tell people, niyibambe lento ezosho umoya ngcwele manje. I used to tell people, the church, it's ufuna ukubona uNkulunkulu enza into ehlukile ngawe, do something different. Ngeke wenze into efanayo ulindele ama results are different. One home one garden system. Ukuthi kudle wena nezingane zakho for 2 weeks. God is another thing. Mawusucabanga into ethi ufuna ukuba usupplier. You cannot go to one garden one home system. Kodwa uthi ufuna ukusupplier, ufuna ukuba uservice provider. Usofuna ukudeliver ama fruits kwaSpana kwabani, uphindele ku one home one garden system. It means musucabanga ngospa, usucabanga what you call abantu sucabanga yes. Yabona musucabanga indaba uzolayisha uyibona change. Sufuna ucabange ama hectares. So hectares azokustressha. It is a principle. Same applies to the things of God. You cannot be a lazy caller in prayer, a lazy caller in the word of God, a lazy caller, somebody say hallelujah, a lazy caller when it comes to the spiritual practice and exercises like fasting, like prayers, like worship, like whatsoever. And and you expect you are going to host and own power. But to survive ngemthandazo yenziwa abanye abantu. Uzoba i-beneficiary yabantu abahlala namandla. Yeah, uzoba i-beneficiary. Niyangizwa? Ngithi yayo ugcina nje ukuba i-beneficiary. So you need to change the capacity indlela. Bazalwane bami, lento kuthiwa ulangazelelo. You stress yourself. I don't say you kill yourself. I say you stress yourself. Nithi iBhayibheli nikelani imizimba yenu nithulelene ngiyashomayela. Nithi nikelani imizimba yenu uyibe umnikelo ophilileyo nongcwele kuNkulunkulu shamana. Kusho ukuthi ezulwini before ubeka imali kuthiwa awubuyisela wena. If ungakayinikela uyibeke e-altar nithuleleni. Uma ungakayithatha uyibeke e-altar uthi uNkulunkulu nawo umzimba wami
now ngiyawunikela. Uma usacabangela umzimba ungakabi a living sacrifice, ngoba into yokuqala ezotriggeraje amandla kaNkulunkulu in your life ukuthi umzimba wakho uthathe unikele e-altar. Uma ufuna into ezoyivusa ngo-12 now. Ayana. Uthi uyaresist ungena ku7 days uthi uyakhumbula ukuthi ngakubeka e-altar wena. Uthi uresist u3 days 3 1 2 3 1 2 3 uthi ulambile ngo3 days ngo1 uthi ngilalela angulandanga mhla ngiyokubeka e-altar. You are no longer my body, you are a sacrifice. Nani ngekho shuthi kuRomans 12 naniphumile esontweni mhla ishumayela uPaul. Abantu abaningi bayithethe umnikelana imizimba yeni beyiphilile encane uthi kushisa ukuthi nje hayi bazalwane hambani kanjena ningalokhuzani angazi ningani akusho ngokujola lapha nani uyakwahlanza lower grade level kusho ukuthi take your own body and ubeke phambi kwe-altar uthi Nkosi mawufuna ukusebenzisa nawo lo mzimba, mawufuna ukuthandazisa nawo, mawufuna ukuzilisa ukudla nawo, mawufuna ukungena ngawo la kuthiwa kungenwa khona, mawufuna ukuthwala amandla ngawo nawo. Ngiyamemezela eThekwini, ngimemezela kulesi sizukulwane ukuthi may the God raise a generation yabantu abathi ngizothatha uqobo lwami. Mawufuna umuntu ozosebenza ngayo imangaliso, mawufuna umuntu ozovusa abafile ngayo, mawufuna abantu ozokhipha ngaba amadimoni. God wants to change the world. uNkulunkulu ufuna ukwenza into engazenzeke before. Enye into emshodela ushodela imizimba. Kodwa nabantu abangayinikeli imizimba yabo, they are too much of themselves. Can you imagine the first early revival? Kick church, God using a Virgin Mary. This is what we are facing now. Sibhekana no Mary abangafuni ibeletho zakhe. Athi ngizongena la ube disgrace. Because when God na uNkulunkulu khona disturb and aphazamise zonke inhlelo zomzimba wakho. Intombazana idroshile iyabhala phansi yathi ya ngizogcina ngizongena emshadweni wathi sisi uzothi ungakashadi ubonakala uthwelisiso. Wathi ngizoba ihlazo lolo kwaIsrael akwenziwa. By the way umuntu otholakala njalo uthi uphingile uyabulawa. Wathi don't worry. Ngizongena kuwe bakhuluma bakuhlebe bakhuluma umalume nomzala bathi lengane besithi igcinile hawu Joseph no Joseph makuyokuyena uthi wayifuna ukuphika wathi mana bhuti lo akachithanga ke this time kodwa into eyenzekile umoya ingcwele lo umkhulelisile for the first time in the history. Are you ready to contain umzimba wakhe into engakaziyenziwe kumuntu before? Bekubiza ukuthi umera sacrifice umzimba awunikeze ngizothwala isisu. Lalani bazalwane uNkulunkulu uzaqhumisa ihlobo oluthile lenkazimulo uzokhangeza umzimba wakho xa if usanqabe nawo athi uNkulunkulu I am still looking for someone uba nonga offerisha ngomzimba because I want to do something. Ekuthi ngiphume ngejubane ongilandela ngemoto abakwazi ukulandela. That is what the word receive comes from. Delays amaningi esiwabona ku ministry namhlanje. Sikhonza nabantu abasaphethe imizimba yabo baya own. Bagoloza nathi uNkulunkulu awubuyisela uPetro ufuna uJesu uthi Peter awungibone kumkhumbi wakhe. Uthi Peter nginikeza umkhumbi wakho umdisturb uyazama ukudoba kade lokho une frustration no Peter by the way. Uthi awungibone umkhumbi wakho khehle. uPetro washo uthi ufuna ubani? Ufuna uJesu othatha baba na. Wama ibhizinisi lami. Bathi laba guys asadoba bathi yekani kanjani inkosi isafuna umkhumbi.
wangamtshela ngizokwenza isermon ka2 hours ka3 hours. uJesu wayengashumani njengathi la thina shuma lo 45 minutes uthi ntshumayela uJesu. uJesu behlala nezixuku kusukela ekseni zize ilambe etaba abantu abadlile banikene ukudla ukuze ngiqhubeke. Jesu benza i-revival, enze teaching, ahlala nabantu for 3 days bengayi emakhaya, bengayi kodla, no break, no lunch. Wait. Fanele 3.5 years mncane. Umnyaka emncane le kodwa amarizathu bokwa mangakanani. Wathi ngene emkhunjini wakho wahlala emkhunjini kaPetro. Lithi iBhayibheli uJesu wahlala kuwo wafundisa kwami business. Are you ready to sacrifice? What God ekhangeza kanje ekhangeza wena athi ngiyayibona imali ngicela wena. What's I want to use you. Abanye abantu sisurvive ukuthi abayilandanga ealtar mhlabe ibeka. Ube bayilanda ngabe sasala safa ngemuva. Khona abantu abayishiye ealtar bathi ngeke ngiphinde ngiyithathe. Ngisho reality sithi hamba uyixosha. So there is a sacrifice. You shall receive power when the Holy Spirit, you shall receive power when the Holy Spirit came upon you. So there is a receiving part of it. Church must learn to receive. And sifunde njengebandla ukwazi ukwamukela amandla kaNkulunkulu. Then another part that is so much important that I want us also ukuwakholwa amandla kaNkulunkulu. Ukwenza njani amandla kaNkulunkulu? Nithuleleni ngishumela kangaka kodwa. Ukwenza njani amandla kaNkulunkulu? Challenge enkulu esinye sibhekana nayo kwi-generation. The level of faith is very low, of which Holy Spirit is fixing that. Don't worry. God is increasing faith. Fihlala inkosi izovusa the giants of faith. Because bonke abokhokho bethu bafakazelwa ngokukholwa. And umoya ngcwele uthi kimi if i-level yokukholwa wena i-low kuzoba nzima ukuthi nibone amandla ami eperform. Uthi angibanjiwe AGN, angibanjiwe ukuthi angiculi kahle, ngicula kamnandi, faith yena i-low. Angibanjiwe intshumayelo zenze powerful kodwa i-faith i-low. Niyakwazi ukushumayela into engayikholwa. Phela isibindi sethu leso. Thina siyakwazi ukuyishumayela into esingayikholwa nhlobo. Ubona into ngiyishumayela kodwa ngiyikholwa. Ngithi uJesu angenza noma yini kodwa masafanele kube uaction. Qala istory. Noma ingcwele contact engikhumbisa yona uthi yethuno ukuthi ezinye izinto ilinde ukuthi umuntu act kulento ayikholwayo. And one day it was like a discipline. It was 10 years or so back. And umoya ngcwele wathi yasana uma ungahamba nje ukukhuluma into entsha kuzama ukukholwa uapply le osuyikhulumile eningi. Wathi umhlaba ngabe sosuqedile manje. Ume kwentsha musubuyela kule ukhulumile uyifaka uaction. Wathi ibandla lami likhuluma into eningi kodwa lingenzi lutho kuzo. Because of ukholwa. Faith is a substance of things hoped for. Fanti ibandla amandla kaNkulunkulu uwabone manifesta in your life. Fanti when you say your level of faith, somebody say level of faith. Come on, say level of faith. Yeah. Bonke abantu abasetshenziswa uNkulunkulu ngendlela edivine. Hamba ungicheckele imeasurement nesilinganiso sokukholwa kwabo. If ibar yokholwa iphansi, okwazi ukuthi uNkulunkulu uyama. Nihleli phansi nonke kuma intombazane eyayinomopho imi ngenyawo. Ithi ngiyayazi mina low language ngiphuma ngopha for 12 years. Usizo ongalithola indawo. Ngiyakudoktor bani ngizama yonke imizamo kuvele ngingaphili. Uthi into eyazi yangilekelela ngasukuma ngingakaze ngitshela umuntu ngathi uma ngisuka la ngiyobamba umphetho kaJesu angaze ngibone noyedwa umuntu abamba umphetho ephila. Wathi le izoqalwa yimi ngoba ngiyakholwa. Wathi mangisuka la bonke abantu baye ezandleni zakhe bayobeka izandla mina ngiyemphethweni.
wathi into engizoyenza uzofika ngibamba umphetho wengubo yakhe, wathi yathi enhliziyweni yakhe uma nje ngike ngawubamba umphetho wengubo yakhe u-12 years experience ngigula uzonqamuka namhlanje. Ubani ombona sisi abamba umphetho wasinda wathi akekho kodwa ukukholwa kwami kumbonile, wathi yebo akasengizwe emlandweni kodwa ifaith yami ithi kuzoqala ngami. Nithuleleni ngiyashumayela. Waphuma usise ekhaya. Nayi into engasiza. Bukani-ke iChrisis ngifuna siyilungise kufaith. Lo mama ubengaba ne-vision ne-initiative enhle. Ngizosuka uma ngithatha umphetho, ngibamba umphetho wengubo kaJesu, mengawubamba nje ngiyasinda. Mase ibamba na action. Lo sisi waba ne-revelation. Wayiseyishadisa no-action. Wathi lento enginesambulo sayo ngiyifaka u-action ke manje. Babonakala usisi evuka wabantu kodwa ngithule yazi. Lungile uzolibona iBhayibheli encwadini kwi-Old Testament uthi uthini umthetho womuntu osuke opha. Uzobona kubi. Uzobona umthetho uthi uthini womuntu ophayo. Ukuthi ufanele abehave kanjani ayiphathe kanjani. Lo sisi wathi ngizokuphula umthetho namhlanje. Ngoba ifaith ikwazi ukubreaka ngisho ama limitations. Ngakukholwe mususa lawula ama systems. Ngakukholwe mawusawumuntu wamawashi ukuthi ngoba likashona ilanga lento ayenzeke ebusuku yenzeke emini kuphela. Uma sekusebusuku akwenzeki. Uma ifaith ithi izinto ezenzeke emini zizokwenzeka ebusuku, ezenzeke ebusuku zizokwenzeka emini ngoba ngiyakholwa. Somebody say ngiyakholwa. Faith can change the systems. Namandla engiwabona la nje. Namandla engiwabona la nje. Ifaith ayihloniphi lutho. Systems. Wathi lo sisi ngiyalazi iBhayibheli umthetho wangithi uthini. Uma umuntu ecucuza, uma umuntu opha ufanele ukuthi ahlale endlini, akufanele lo amthintayo usemngcolisile. It's even worse ukuthi ungayothinta umpriest ngoba igarment yompriest elinye lamahlaza aphezulu na wonke ukuthi you go out there uthinta the priesthood. Futhi umfice ese-altar eministerisha ungena uyintombazane eyophayo ngoba ngokwesiBhayibheli nangokwesiJuda ungcolile. Manje awukwazi ukuyothinta umpriest ongcwele ungcolile. Kwasho ukuthi hayi madoda asinayo umpriest ongazwelananga nobuthakathaka bethu. Sinompriest omkhulu. Sinompriest omkhulu. Oswalana nobuthakathaka bethu. Oliyiwe njengathi. Somebody say hallelujah. Somebody say power. What is the high priest? Ayifana laba bantu. Yaphuma nithuleleni ngisho malanga. Yaphuma intombazane iwiki njalo for 12 years. Owayemncane wayesefunda. Wayeseqala sebem-applyele high school nje ngonyaka ozayo. Yaphuma intombazane iwiki njalo. Iphushwa into ethi phakathi. Mengike nje. Ngathinta umphetho wengubo sisi. Angazi ukuthi uliphi ivangeli elithi uma esemphilisile kwanqama kumthombo. iBhayibheli lizama ukusivezela ukuthi kwangekhona ukopha okunormali. Lithi umthombo wegazi lakho wanqamuka. Ngizama ukubona ukuthi ubani loyo lapha. Iyopha intombazane for sure iya dehydrate isi pale. Ngiyabona nje yabona kuyabona ngathi umuntu oweak. Yaphuma yabafika bemngungile uJesu nthule. Yabafika bemngungile uJesu be-enjoy abanye bathi umJuda abanye babhizi bathi hawu uyena ayisuka lo umprofeti wangempela babhizi abantu banethuba kodwa athi le ntombazana angizile kuzo zonke lezi zinto ezidlalwayo yathi ngisontile ngizamile imizamo ngahluleka I'm applying my faith now
yaphuma intombazane yathi ngizobafica besonta ngibafica bedlala esontweni kodwa ngizile ukuzodlala ama-games. Into engizoyenza la ngizo-aplya ukukholwa kwami so that my life will change. Aphendle intombazane yabamba umphetho sokushumayela ngelilanga indaba yomphetho. Lithi iBhayibheli yabamba umphetho kaJesu. Oh God. Lithi immediately, somebody say immediately. Khuluma nami, somebody say immediately. Okay, lithi immediately the fountain. Oh, nale la gama. Nale la gama. Lithi iBhayibheli immediately the fountain of her blood was dried up. Somebody say immediately. I check my records for 12 years. And she felt in her body that she was healed of the affliction. Wezwe emzimbeni wakhe ukuthi ukhululiwe waphiliswa enhluphekweni yakhe. Come on, Zul. And Jesus, somebody say Jesus, immediately knowing in himself that the power, somebody say hallelujah, that the power had gone out of him, turned around in the crowd and said, who touched my clothes? But Leon Tobuka, uJesu ezwa kuye ukuthi amandla aphumile. Kunezinto ifaith ikwazi ukutriggerisha irelease amandla kaJesu. Abantu bengahlangana kanje bamsonte, Jesu, oh Jesu wami uyaphila. Ifaith ingekho amandla wanyakaza. Kungangena umuntu la akuthi ngithuleleni bathandaka asifite sibhizi sikholwa sisonta athi hayi laba bakhonza inkonzweni yantambama basosonta nje ntambama before bayolala. Kungena umuntu la athi ngingenile athi ngifike la uJesu khona athi ngiyakholwa ukuthi ngeke ngiphume ngalo mnyango isimo sami sifana ngenxa lokukholwa amandla aphume. Ifaith iwe wadedela amandla. Kweza uJesu emandleni akhe. Waphendula wathi ubani ongithintile? Zaphendula ezami ngabusanaka. Wabusaqhubeka wathi ayisibaningi kakhulu la neqhuku singungile la. Sizokwazi kanjani abakuthintile? Wathi hey, I'm not talking about an ordinary touch here. Khona umuntu ongithintile wathi yini babuzwana? Wathi ngizwa amandla ephuma. This is my challenge, prophet. Should amandla kaJesu abelokho ekhona. Kodwa abantu abakazwanga bawa experience ekhona ready. Kodwa yathi ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu akasilekelele bafowethu. Ungasuka umuntu akade engekho ngisho ethimini ubengekho kwijourney kaJesu ufika nje very special wafike waya kwiposition wathinta amayo wathatha umphetho kaJesu nokholwa waphiliswa there and there. Sasimkhonza iminyaka emingaka, sasimkhonza 10 years, 15 years, 30 years, but we've never experienced his power because we are religious. Sibali insuku nje kade ngayibamba ubonja ngabe seyireserve ngabe seyindawo la isource la masiyofuna amandla sekuyena. The challenge is a level of faith. Angisho statement abantwana bankosi. Uma uNkulunkulu umkhonza ungamkholwa ukuthi izinto angazenza ngeke anqabe ethu umkhonza. Ukuthi into engeziyenzeke ukuthi amandla okumkhonza ngeke wabona. uNkulunkulu uhamba nawo ngokwe level yokumkholwa kwakho. Amen ukhona la endlini kodwa. Hamba nawo ngokwe level yokum. Buka ivesi lokugcina likhona nini? Khona into ayishilo. Seliphelile. Angina 31 la oba kulona iBhayibheli right. Then but his disciples said to him, you see the multitude thronging you and you say, who touched me? Yes, come. And he looked around to see her who had done this thing. Come. But the woman, fearing
Do you know izathu zokusaba la intombazana? Yayingasabithi iphilisi, yayisabithi iphula umthetho. Knowing ukuthi uJesu umprofeti umpriest. Uthi awungikhandwa ngamatshe ke namhlanje. Ngoba ngenza into engekho emthethweni. Ngithinte umuntu ongathintwa. Mayisimo samsisha. So isabiswa yilo ukuthi ayivele ngiyafa. But the woman fearing and trembling, knowing that knowing what happened to her, came and fell down before him and told him the whole truth. Come. And he said to her, daughter, I love Jesus. I love Jesus. Daughter. Leli gama lika daughter, shuthi relationships ivele yashintsha same time. Awuthi ngihambe ubani ongaqhubeka shumayela ukuze ngifuna uka. Ngishuthi leli gama lika daughter elibhalwe lapha libhalwanga ngephutha. Kusho ukuthi istatus seshintshe same time ne relationship ishintshile. Lo sisi ufike kusisi womopho. Kodwa emva kokukholwa wathinta ingubo. God is raising sons and daughters, people of faith. Abantu abathangisa ukumsonta kodwa ngizomkholwa. Wakholwa, you become a daughter. Wakholwa, you become a son. Somebody say hallelujah. Lo sisi ufike kusisi ogulayo. Emva kokukholwa wathinta amandla wafaka uaction washintsha istatus. For the first time, ezwa lo sisi kade uzalwa uJesu olalona. Ngizophuma ngejimane kabe. For the first time, uthi kade ubaba lo. Ngiyanibona nimvukela umona lo sisi kanti mawufuna ukumjoyina kholwa. Niyabona nimvukela umona. Who is this man? Who is Jesus, by the way? uJesu umukela okhalweni lakho ngoba uyinkulu baba. Umukela okhalweni lwakhe izehluleki. Phela lo sisi bekufanele aqula icala lokuthinta umpriest ongathintwa uma uyisiya esimeni sakhe. Kwasho ukuthi uthinta umpriest omkhulu. Uthi daughter. What? Afundani nami ke manje. Ngoba lento engifunda ke daughter. Fundani isingisi lo kade ningifundisa isingisi ngedwa la. Kanani nje kanti. Come on, say, come. Yes, come. Your what? Yes, come on, daughter. Your what? Man in love, daughter. Your what? I'm here to announce. Once wanyukela kwi level e faith efuna uNkulunkulu namhlanje. Number one is status sakho sophuma shintshile la. And number two, your faith will make you well. So nothanda ukukholwa kwami kuzongenza ngibe well. Anginandaba noma uyagula, anginandaba noma uyahlupheka, anginandaba noma khona izinto amadimoni akubambe ngazo. But I'm here to announce, once you upgrade your level of faith, tonight is tonight. Namhlanje kunamuhla, you'll go back home. Isimo sakho shintshile. Your faith. Somebody say my faith. Your faith. Ifaith kaba. Khulumani. Ifaith kaba. Yazi ngiyakuthandaza namhlanje kwi account yakho. uNkulunkulu sangathi angaload ifaith yakhe igcwale nsu. Ngisho kwi account yempilo yakho. In the account of your spiritual life, kwi account yempilo yakho, may the good God deposit more faith in your spirit. God wants to do wonders, church. Let us not delay God. Ngicela singamdelay uNkulunkulu nge-lack of faith. Ama account amaningi a spiritual a bankrupt. Anika sontweni ngiyashumayela. Yeah man, ashango minus. Yabona ayikho into ebuhlungu. Bafowethu, umuntu ongenayo imali ungcono kakhulu ukunomuntu ongenayo ifaith. Ngoba umuntu one faith noma engenamali ungamclaim engalala engenayo ivuki sekhona. I used to tell people, ma uhlangana nomzalwane onokholwa,
Mbingelele ngempela esabhekeli. Ngisho niphambana estradini. Ngoba kungenzeka uma usuhlangana naye ubuze kuyena ukuthi akazumbone lo bebheka le. Ngoba ifaith ikwazi ukwenza ithena, ifaith ikwazi ukushintsha isimo immediately. Like this. Khona abantu namhlanje abafisa ukubuza kuwe ukuthi wena ndo. Atuwela. Because if faith was to shift isimo like this, I think declare lento because mangikhuluma ngefaith angifuni ukukhuluma ngezinto ezijwayelekile. Listen church, I used to tell people ukuthi bonke abantu bacabanga ukuthi uNkulunkulu kuzenza into ethile fanele landela ama systems omhlaba. Kodwa mina ngimbonile uNkulunkulu eBhayibhelini. Yonke into uNkulunkulu ayenzile uyenze ngobuNkulunkulu. Akawahloniphanga ama systems. Wena khona into oyifunayo ucabanga ukuthi ingathatha 3 years 2 years uzofike kuyo. uNkulunkulu akanqeni ulele namhlanje aqoqa izinto ezenzeka 2 years ayihlanganise ku12 hours uvuke ekseni seyiphelele uzucabanga nawe uthi scam. Ngishumela la ekhaya ngithi ungafonela ama office evaliwe uthola inamba ka031 ethi application yakho ucaba ukuthi ngoba isonto ntambama namhlanje ama office onke avaliwe athi uNkulunkulu kuvale awakabani avala akwa department of ban kodwa I am God. Somebody say amen. When the fullness of time has come masika sagcwala nje isikhathi akunandaba thini. God is counting hours and minutes. uNkulunkulu une countdown for your breakthrough. There are 2 things that makes God enza into noma ngayenzi. Izwi lakhe nesikhathi sakhe. Wena uma ukholwa kahle uNkulunkulu engakayenzi izwi into wokwazi usalinda izwi lakhe ulinde nesikhathi sakhe. Ngoba abanye hayi ngoba bengakholwanga bane faith right kodwa uNkulunkulu is counting hours. uLazarus so right, why nefamily right, ekholwa right, eyayazi kahle ukuthi uJesu ubani futhi yayilokhu imemezele kula. Phela le nto abanye abantu they think that it was a complaint. It was a message of the house. Ube bukhona babetshena abantu bathi hayi kulungile siyabonga ufa kufikile kodwa hambe kusinde ukube bekhona ngaba kafanga ubhuti bathi laba uphi nje manje ngiyakutshela uthatha advantage obengeka ube bekhona ngaba ubhuti akafanga omera bayekanga ukumshumayela amandla akhe ngoba babe wabonile noma engaperformanga ngesikhathi ababesilindile bathi ukube bukhona Nkosi kwangesi complain leya bathi ukube bukhona Nkosi ngawumnewethu akafanga. But yini kade nisho endlini besitshela labo mama ehleni nabo lapha sitshela laba bantu bangabasendaweni bebethi mabengene bezosikhalisa bathi ya bafowethu ku right yini indaba enza afa yini indaba ukuthi bengekho wathi ngiyangitshelani ukuthi khona ukufa kuthatha iadvantage ngoba bengekho ukube bekhona ubengakafe. Awunisakholwa ukuthi unamandla namandla yebo siyakholwa nangu ubhuti wena ufile into ezafa ngoba bengekho. Ngiyakutshela uma engafika la ingekho kumele afika akungenzeka noma yini. Abantu abazonyakazisa umhlaba it's a generation of faith. Abantu abawaziyo amandla akhe abangamsonto uJesu abamkholwa. Ukhona ubhuti ngaba kafika baphuma nemessage kade beyikhuluma endlini bahlangabeza uJesu aphuma uMathe wathi ubukhona ngawumnetha afaka wathi angishongo induma nikhola nobona inkazimulo la waphuma uMary wathi ubukhona umnewethu ngaba kafaka wathi Mary nimbekephi asambe wathi Mary nimbeke kuphi a great part uMary may fika uwe ngasenyaweni zika Jesu ubambeleleza inyawo wayithela ngamafutha nayikhumbula wabamba zona uJesu wakhumbula ukuthi yayikhumbula lezi zandla zingigcoba ngamafutha wasethi nimbeke kuphi wahamba nabo bathi useyanuka Nkosi wathi hayi seniqala into engakaze sikhulume ngayo wathi nimbekephi wathi awumhlamba ngengichaze mina ngikuvuka nokuphila okholwa yimi nomefa uyophila
nalo othe phila ekholwa yimi angeke azafe naphakade. Wathi shonini uphi? Afika wathi uJesu akaze ngilibeke itshe. Ngoba uJesu akaze awuhamba umncwabo. Naphume esontweni. uJesu indaba zokubekwa kwamatshe akafundwa ukuthi azaparticipate entethini indaba zomncwabo. Umncwabo akaze awuhamba. Niyalimala manje. uJesu akazayo emncwabeni. uJesu kuye kwashona omunye umfo. Benaye ethimini, wayengekho ethimini, wayekade ekhona nje eyayo kwi-crew kaJesu. Lo bhuti uyareporta wathi baba ngicela kancane. uJesu wayethe hey follow me bhuti. Wasithi okay ngiyavuma. Ngicela ungenzela kanje. Ngicela unginike ithuba ngifuna ukuyoncaba ubhuti. Umfowethu lapho ushonile manje. So mase ngiyabuya ngiyakulandela wathi uzosala ke. Wathi yenza nje yeka abafile bangcwabane bodwa. Ngithe wena follow me. Jesu akaza uhamba umncwabo. Listen, ayithi ubemelene nawo akawuhambanga. Yazi why engahambanga emncwabeni uJesu. Bekuthi assignment yakho mawuthi siphelile ngempela. Mufuna ukufa ngempela. Ufuna ukufa ngempela ungadlali. Ungavumi uJesu ezemncwabeni wakho kanti ubungafi ngempela. Ngoba uJesu mekwafika emncwabeni wakhe ipolice ithi akakwazi ukufika ethuneni umuntu efile aphinde amshiye ethuneni futhi efile. Manje bakufanele umuntu makuze afe ngempela ngesikhathi sika Jesu uJesu angayi. No, isystem yokungeniswa komhlaba nokuphuma kwabantu ibisaqhubeka uJesu ekhona. Lalani bazalo bami, bekuzoba netraffic engakanani abantu bezalwa bengaphumi. Ngoba during the period yokuphila kaJesu shuthi akwesimqale ngo3.5 years weministry yakhe kodwa simiyeke uJesu akabanga inkosi ngo3.5 years wokugcina. Usho uJesu uphile ngokwe history uphile almost 33.5 years. Shuthi kulo 33.5 years bekuzobe kungafi umuntu. Ipopulation. So abantu bebeqhubeka bafe kodwa uJesu benza sure uthi mabefe east yena use west. Yazi kubangwani? Kubanga ukuthi meka waqondana nala kufiwa ngakhona fanele avuke lo file. So, ukuze iprocess yomhlaba iqhubeke normal, lishona ilanga liphume, befanele uJesu azihlise, kodwa ezinye izinto befanele ayibalekele angabi ngakhona la ingakhona. Ingakho uma bembiza uLazarus egula, wathi okay. Uthe esefile wangaya, kodwa uthe meseya wathi uyomvusa. Ngoba akakwazi ukuyo attenda la kufiwe khona. Uma imission neassignment ingathi ufanele avuke ufike. Wathi ngishuma izintendala enye ngiright man ngifuna ukubambisa intendala bamba staff isidala faka ibhandi. Baphuma izitha zakhe uJesu ziyam-attacker ngesikhathi sePhasika. Phakathi kwezinye zeingceko ziyabapriest yadonsa inkembe inegama leyanceko yadonsa njalo yafuna uku-attack uJesu. uPetro was there wahosha inkemba washaya indlebe yompriest iyenceko yompriest yawa. Ngicela ungibambela lento ngifuna ibambe. This is very serious. Yawa yopha yakhala kodwa yayimphambi kaJesu njenge-enemy. Yakhala yaphuma igazi. Isitha sakhe izom-attacker. Kwasho ukuthi uthi umthetho sisekelo wokusebenza kwakhe akukwazi ukukhala umuntu kube khona umuntu ngisho uthi uyisitha samasibhekene akakwazi ukulahlekelwa into iphathi yakhe nengxenye yakhe nawuphila kwakhe before my eyes. Ithi into yakhe phambi kwami akufi umuntu, phambi kwami akuguli umuntu, phambi kwami thulelani ngeshumayela akekho umuntu ohlumekezayo phambi kwami. Ngoba ithi police mangikhona ogulayo makaphile, mangikhona okhalayo makaduduzwe, mangikhona ofayo makavuke. Wathi Petro imistake oyenzile ufuna ungilinde ngingabibikho. Usugenca le ndoda. Manje mangikhona
ithi assignment yami akukhala umuntu ngizibe. Wathatha indlebe uJesu wayiphindisela. Kwangasala ngisho imizila yokopha. Wabuyela wa normal. Kwangasala nokuthi uke washawa ngenkemba. What that is my assignment, Peter. The broken hearted. Hamba uyofunda kahle ipolicy yami yokusebenza. Uyibhalile uIsaiah. Wayigcizelela uLuke. Umoya wenkosi uphezulu kwami. Wathi ingidobile ukuba ngishumayele ivangeli kwabampofu. Waqhubeka wathi ababoshiwe baphume ematilongweni. Wathi impumputhe ivuleka amehlo. Wathi nabanenhliziyo ephukile nabakhalayo. Wathi kumsebenzi wami ukuba ngiyelaphe inhliziyo yabo. So Petro akekho umuntu ongakhala phambi kwakhe aflathele aye ekhaya lakhe ekhala elahlekelwe indlebe yakho before my eyes. Noma siyavumelana noma sivumelani noma uyisitha sami noma ngasona abafana bonke. Ukubalela ibandla belingiswile bengizothi how much more. Uma uJesu walapha indlebe yesitha sakhe, how much more indlebe yomuntu omdumisayo. Faith. Ufuna sithandaze manje. Increase the level of your faith. Asivale ngale verse, Mark chapter number 16. Take it from verses number 17. Sesiyathandazana. Mani ngicela ukubuza mana ngaze ngishumayele kakhulu. Kanti niyalithanda kodwa izwi lenkosi. Oh. Sengenze lapha kuyenzeka lawo. Thoyade ngikhuluma nabantu abane allergy ezweni. Kodwa ke sinodokotela endlini bezothi babaphathele allergics. And these signs will follow. Awufaka isiZulu ngikhuluma isiZulu kancane. Oh. Ayisengifile esingisi. Right, lezibonakaliso. Lezibonakaliso ziyabalandela abakholwayo. Obani? Asengithula kangaka. Obani? Funda verse number 16. Khona abakholwa abawuthula. Okholwayo abhaphathiswa uyakusindiswa, kepha ongakholwayo uyakulahlwa. Ukholwa ukuthula, ukubamba kancane udlu. Ukholwa ukuthula. This one is a saving faith. Ukholwa lokho esamukela ngakho uJesu abe inkosi nomsindisi lokho. Sonke la endlini imosti yethu sinakho. Ongenakho don't worry, uhlale kahle esihlalweni. I will invite you. Ngizokumemela kulokho ukholwa. Okholwayo abhaphathiswa. Ukholwa ukuthini? Uthi uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu. With an aim of saving your souls. Jesus is my savior. Uyangena empilweni yakho izono zakho ithethelelwe ixolwa. Thuka okwenzayo lokho abhaphathiswe. Many water baptism. Lithi iBhayibheli uyakusindiswa. So kune faith eletha salvation to your life. Ile ukholwa ukuthi uJesu Kristu uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Ile faith lokukholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Lithi kepha ongakholwayo uyakulahlwa kusho the eternal shuthi ke inkosi uzothola i-condemnation uzolahlwa ngenxa ukuthi akakholwanga wazi wafinyelela ekufeni. Ongakwenzanga lokho uyakulahlwa. All right, asambeni nakho kunye ukukholwa ku verse 17. Another dimension of faith angishithi ngenhla igate le lokukholwa koqala lokho kuyisango ongenisa umuntu embusweni. Shuthi lokhu ukukholwa okubhala ku 16 ukukholwa ukufaka kwi-kingdom. Akhona ukuperform amandla. Akhona ukuperform imangaliso, akhona ukutriggerisha amandla kaNkulunkulu ukuthi abonakala emhlabeni. Ifaith le saver is umphefumulo wakho ku16 uzube ngosindisiwe ngokholwa. Ngicela ukuqinisekisa lokho akukholwa. Kubalulekile kuyingozi ukuba nokukholwa oku verse number 17 ungenakho ukukholwa ku verse 16 because uzoperforma imangaliso zala ungayikhona. Mani phika lonto khona abantu ababamba ifaith kanti verse number 17. Lithi iBhayibheli benza imangaliso ngegama lika Jesu bavusa abafile anikho esontweni. Should lento kuyenzeka iwele ngisho kuDick Tom and Harry uma nje ebamba iprinciple of faith. Yabo. Uthi Jesu iwadi yami i1 imangaliso ngiyayikhumbula namandla ngiyawakhumbula inini enganikhumbula. So leya faith ka verse 17 ka 16 yona ekwenza waziwe or recordwa even in the book of life. That's one of the most important faith. Then there's this one. Sekhunywa ke la
lezi bonakaliso ziya kubalandela sekukhulunywa ngezibonakaliso manje akusakhulunywa ngokulahlwa akusakhulunywa ngombhabhadiso sekukhulunywa ngama miracles and signs futhi kupossible ngithuleleni kupossible ukuthi ube nakho ukukholwa kwesalvation kodwa ungabi nakho ukukholwa okutriggerisha the power of God. Ningalimali ngisho manje kungenzeka unokukholwa ukuthi ngisindisiwe ngiyayizulwini ungakulahli ngoba akuzukukusebenzela ukuba nefaith eyenyakazisa intaba kodwa ungenayo uNkulunkulu. Listen, ukukholwa kokuqala kuletha uNkulunkulu in your life kube yikhaya kuNkulunkulu impilo yakho. Ukukholwa kwesibili kuqhumisa amandla kaNkulunkulu omamukeleyo. So into esifixayo la ukuthi sibe noJesu osenhlizweni osithethela izono wasivulela izulu kodwa amandla akhe singawakholwa. Kupossible ukuthi usindiswe ugule uzubulawe yinto uJesu abengayiphilisa ekhona kodwa wakholwa amandla akhe. Lazibonakaliso siyakubalandela abakholwayo ekumnandi kulesona ngegama lami nithuleleni ngegama likabani ngegama lami bayokhipha ini khulumani phela bayokhipha ini. Lalela mawuphakama umukela uJesu ungena emanzini akho madimoni wakhipha la usukusinda umphefumulo wakhe. Sekukhulunywa ngefaith that shakes the kingdom of darkness now. Ayi ngiyamemezela lapha. Alaniyo siyada. Help me Holy Spirit, I'm about to pray now. Ngiyawuza umthandazo usufile. Enye izinto uNkulunkulu afuna ukuyilungisa shikata mandolaska ukuthi sibe ngabazalwane sikholwe siphatha amaBhayibheli sibe namabandla amahle kodwa amademoni aqanase futhi. Sekuyalunga ngiyazwa ngiyathandaza manje. Lalelani bathandekayo sizomemezela ukuthi enough is enough samana. Enough is enough. We are about to introduce our God until the principalities and strongholds inqaba zazo ukuthi sihamba nedwala kodwa ngithuleleni bathandekayo. Oh, lasibonakaliso nje akubalandela abakholwayo. Ngegama lami bayokwenza njani bathandekayo? Khulumani phela manje. Ngiyalisaba lela gama manje seninikhulumela phansi kanje. Ngoba ningangenzi ngize ngicabanga ukuthi shuthi akhona yini kanti. Obe ngisathi siyafundisa. Ngegama lami bayokwenza njani bathandekayo? Bayokwenza njani amadimoni? Listen. Leli gama lokukhipha amadimoni kusho ukuthi ifaith ikunike us access kwi-authority because demons are stubborn creatures. Stubborn creatures. Amadimoni akukanadlu afana noyise. Akusinoma ubani ongatshela idemoni liphume. But there is a level of faith. Ekunika crown of authority. Akodwa nithulela isotelias. Ngizothandaza. Khona izinga lokholwa. Ekunika the crown of authority. When you speak to demons and tell them, but tell the instruction, ukhulume kuwo athi yes, athathe lonto ayishoyo. Yini indaba is because of the level of faith. There's no way in church ukuthi singakhonza amademoni acanase sonto. Kodwa amademoni acanase. Amademoni acanase. Kwakula isontweni ngithi hayi usuku umuntu engiundermine. Many years back umakhelwane wethu kwakukhona belo I don't know ukuthi lento yayenza kanjani, maybe usesebancane we 13 years or so. Ngathi ngagcina ukuyibona yenza la. Kwakunabelungu ababevele banqamule ngeyithuthuthu abadala mhlamba bazoyazi le nto. Khona belungu nje amadokotela ayevela nqamula ngeyithuthuthu ehamba emakhala. Angavela khosa kanje egcikeni lakhe angazi uma ngama rider noma yena labantu laba banene baba nenye into. Iziningi ithuthuthu mhlawumbe so 4 5 6 zinqamule zonke lezibanga umsitho. Ngimamle egcekeni siphuma in one of omakhelwane wethu kwakunobhuti bakhona
aba strong lento babeyenza labelungu mhlambe once or twice kabili ngesonto noma badlulise futhi mhlambe 2 weeks babuye babona besaqhamuka le ngaphesheya ithututhu labo bhuti laba bavele baphuma bayoma bonke esangweni bamaso zizithututhu ngathi Jesu ngasibathembele zizithututhu. And these brothers bamaso, there were almost 5 or 6 obhuti esasibazi nje insizwa sakuleya family sathe umshina azukheri. And into ethe engqondweni yethi ngizoke ngibone namhlanje labelungu ngeke basurvive namhlanje bayobuyela bethwele bangalingi bangene kulowa muzi bese uma befika lababona ubhuti bala kulo muzi ukuthi badle kodwa baphuma kanje ithuthu bro. Then I learned something now. But you see amademoni edabula kanje ukuthi akakayiboni iauthority. Laba bantu besa kanje abathi babona la akekho watshela omunye wathi yabo this time the gate is closed. Besinqamulile izolo la kodwa not namhlanje. Ngoba kwavuka ubhuti bala bathi laba belungu basangamina lo muzo wami lo muzo wasekhaya angeke basonqamula la ngaphandle kwemvume yethu. Yabona namhlanje bazobona igazi lomlungu bama kanje egate bathi soke sibone mebazama ukunqamula la oqala uyodlula kodwa olandela uzoyibona ufana nobani. Lalelani kuyashumayela kuyamemezela ibandla fanele thatha leso stand lokuthi we say no. Awake amadimoni afuna take control phansi webandla kuqhubeke. Yakhulekela njalo manje awuboni. Yakhulekela. Ngiyakuthandazela manje. Yabona into edabula in your life umathanda empilweni yakho. Namhlanje yagcina ngegama lika Jesu. Mawuphuma la uyolala wena. Ebusuku uzolala ngiyakutshela. Ngizokhuluma into eningi. Uyabona izinto ezikuvakashela njalo ebusuku. Namhlanje ngeke iphinde ibuye empilweni yakho ngegama lika Jesu. Listen, I am standing here in authority. Kuandamana negrace ne-anointing Nkosi anginikezwa ukuthi uzongena la endlini uhlushwa amadimoni uphinde uphume ubanjwa yila amadimoni. I am taking my authority as the servant of God and the prophet of God. Angeke ungene ngalo mnyango uhlupheka ubanjwa amadimoni ubanjwa yiwo futhi. Igqoka ikhunyu uKristu akunikeze lona. Awuzanga ngemistake la. You have time for your miracle. You have time for your change. You have time for your breakthrough. Khona umthanda somfuna wenziwe endlini. Until we say no. Thank you. Thank you. Until we say no. Church must be free. uNkulunkulu said just for assignment. What ungihambele nayo and preach to the world. What go out there and declare a sin-free church. This church is quiet. This one is quiet. What humble memezele a sin-free church. Ibandla elikhululiwe esonweni. Ngifuna wathi ibandla lami ngifuni lihambe lizigqila sesono. What God preach the gospel of freedom and liberty and deliverance from the spirit of sin. Singakhonza ngabantu abangama victims of sin. Sure. Abantu aba compromised. Satan mekubeka umunwe la athi thula wena uyisoni. God want to raise your confidence because one of the things that sin does sidla i-confidence yakho nokuzethemba. Sikwenza ukuthi uphile uyisikhwebu. Phila ne-condemnation and guiltness. Jalo uhlala ucabanga ukuthi wena awukho right, you are not fit.
mawuthi uphangamise izandla uya receive at not you. What go and preach the gospel that will set them free from the spirit of sin. Sikhonze nabazana aba sin free. Ngoba lamandla asoqaqa izona. You cannot serve God guilty. You cannot serve God uyisell. Cage. You need to serve God. It is your right. Ilungelo lakho ukhonza uNkulunkulu ukhululekile. Ilungelo lakho ukhonza uNkulunkulu free. Angiphume ngithi uyilungelo lakho ukhonza uNkulunkulu free. Ngimemezela ama rights akho. It is your right to serve your God Almighty free. These are lies. Into normal. Uthi umuntu akholwe trapped esonweni futhi. Uzakuvumeleke, jwayeleke. Ngizokutshela, ngishabe mina isono sakho ngiyasazi, awuphenduki kuso. Kodwa ngabatshela ngathi angikhonzi nabantu kuphela aba 100%. Futhi wangenzi ngibe right lokho. Ungacabanga ukuthi ngiyakucelebrate. Ungazukujabulela nje. Because I'm called ukuthi bonke abantu abamaphansi kweministry yami inkosi ibasebenze babe right. Makukhanya umuntu ongekho right angibe right na. But my ministration does not make someone comfortable esonweni. Uyabona umuntu ehleli nami for 10 years edlisono, fana umxhawula uzomhage. Umthetho hayi uyinkunzi. Ubekezela kanjani? I don't ness. Because I know the consequences. Mawusumdala wazi ama end results. Awumshumayeza umuntu ngento emanje, umshumayeza ngesiphetho sento ayezayo. Uvela ugijime la uyovala la uthi mfo. And the second thing, what umoya ngcwele, go and declare a demon-free church. What Lord, demon and church, what you don't know? What in my church, demons are running all corners, doing whatever that they like. And ngizomemezela lento ngesibindi. Amanye amadimoni alala nemizimba yabazalwane la. You say it's a dream, you are lying. There's a little poop and jar. You are lying. We are under attack. Every time when you sleep, there's this man. There's that woman who sleeps with you. You trained, and your spiritual growth and your spiritual life is becoming more weak. You don't have a partner, but someone is sleeping with you. Then we are celebrating that. I know, right? But hey, but demons somewhere, somehow, are sleeping with our own brothers and sisters. And we are quiet. Yazi ini problem ekulimazile ulinyezo ukuthi awubatholanga abantu abakhuluma ngaleyo. Hey, but I'm here to preach, and namhlanje mangithanda zama uzobona ukuthi ngiserious kanjani lento. Uzobona futhi nama sengithanda zama. I'm not making a joke. And le spirit esikathekayo sibhekana naso ubuso nobuso so. Siyangibuka nami ngiyasibuka futhi. This person is real, is coming to your house, coming to your bedroom and sleep with you. So nonsensical. Karapa! But namhlanje ngizolwa nawo ngegama lika Jesu. I'm anointed. Wonke ikhonza kahle inkosi wena iyakutshela. Akekho umuntu ngeke uyigcine kubantu musuba expose elwaneni. Siyadelela izinoni, siyadelela. Zizolala nento onqaba nayo kubantu.
Mase zona izo-accessa kanti uvika abafana left, right and center. Mase kuba khona isilwane esizolala nawe. Siyasijwayela. Siyasijwayela, ngiyakutshela siyasijwayela. Ngiyakutshela siyasijwayela. Siyasijwayela. Hey! This demon is going tonight. Namhlanje lo moya uyashanda uyahamba namhlanje. Leli demon liyahamba namhlanje. Liyahamba ngegama likaJesu. Listen, others are watching me online. These are good people. They are serving God. They love Jesus. But they are under attacks of demons. Safika sontweni kwakhulunywa ngo-7 steps of prosperity. But in reality, in the spirit, we don't sleep. With our own 7 steps, demons are access in our lives. Poor and weak people says, this is a poor, a cheap gospel. What a boogie result. I'm gonna pray for you. Oh, it's like I'm angry. I'm gonna pray for you. I'm gonna pray for you. I'm going to pray for you.